Sawubona. Njani? Ngiyaphila. Angikwazanga ukukhuluma nawe ngoba khona abangani bakho. Khuluma, ngilalela. Ngithanda ngikubuka, mfethu. Ngajabula, ngakuthokoza. Cela sibe abangani phela. Okay. Ahlangane eThekwini naye. Sawubona. Sawubona, mfethu. Sho, mfethu. Hawu, awusasheli. Ziphi intombi? Cha mfethu, into engiyenzile i-wrong. Akumele ngishele ngisemncane kanje. Kumele ngifunde ngiphase. Iy'ntombi ngeke zikwenzele lutho. Okay. Asambeni. Uzobe nami, uzobe nami, uzobe nami, uzafika usuku lokugcina. Yeah, uhluphekeli wami, ngakhala ngoJehova wami ngoba nguye kuphela wasusisilwa. Ngisukaphi, ngiyaphi? Wathatha inhliziyo eyike, wafaka inhliziyo kamoya. Hayibo, nayo ntombi. Usho leziya. Lapha. Eh, leziya. Akazona. Uzube nami, uzube nami, uzube nami. Phezu kwabo, mfana wami. Ntombazane, usamncane for umjolo. Okay, nesisi. Bengakubona mina nomfana, ngizokuceba kini. Okay. Kumele utshele wonke umuntu ukuthi sine-meeting kusasa. Same time, same place. Asambeni, sekuhleli. Hawu mnganami, ima lapho. Hamba kuyani. Oh mama, alright. Kade kulindile kodwa manje sengithola manje. Bekumele ngibalekele inyosini. Mama, alright. Ungangibizi ngomama, ngumngani wakho. Okay, kodwa u-right? Ya, ngi-right. Khona into engikuphathele. Sara. Ish, angikudli mango. Ish, ngaflopha. Kodwa ngizothatha. Okay, ngiyoyibona kwi-meeting. Okay. Bafana? Yes. Musani ukushela amantombazane. Hayibo. Hayi bo nina. Hayi bo. Khona nale nkinga yini nalokho akushoyo lo? Nenkinga mina. Khuluma, uthini? Angeke ngikwazi. Ngide. Mina sokuzoshela mina. Shela kona, uzongibona ukuthi ngubani. Mina man beast wangishaya, ngifuna i-five fight now. Endoda, sekahlibizana ngisho namanje. Asa. Ha, ngishaya perfect. Kuthiwa aquleka. Unjani? Ngiyaphila. Angicela ukuba umngani wakho. Hawu mfethu, ngizocabanga. Kumele nje konke, ngiyabona. Ethi undabebe ngimngani wami. Angijwayele mntaba. Mntande singazukephi yo. Mhlawumbe userambani. Indaba uduna nje. Eh, uyajima la. Ungalingi uyenze into ecabangayo. Wendoda, angizokutshela ukuthi usilokhu uzenza ibhoza ngami ngoba ngizokusakaza. Mina nginandaba ngiyophasa, nginendaba nempi. Impi sengiyazi kakhulu. Uma unendaba ngizokushaya. Anginandaba mina man beast. Noma ungangishaya kangakanani kodwa ngikusana. Hawu, waze wanethemba bo. Mina man beast sengiyakubona ngifuna ukuba nesithunzi. Into ebuhlungu ujaha into engeke uze uyithole. So zoba nesithunzi wena hamba la. Mina anginandaba nempi mina. Makuliwa kuliwe. Hamba la. Yabo Bolova, ngeke ngisakwazi usikima nami. Buka akabingeleli. Buka kuyena engiqalayo. Ngaphetha nimile. Vele kwenzekalani? Lo! Ushela intombi yami. Intombi yakho noma umngani wakho. Kodwa uyazi sengizokhiyana naye. Sasibona. Bafethekani le nto? Ayikho into ezoyenzeka. Ngizoyeka ukuhlala nani. Iyona indisela phezulu amazi waphuza phansi bonke labantu abakwenza umuntu ngosubakhohlwa uzobadinga. Boy, ushayeleni njami? Mfethu awukami. Ngikame ini ushayeleni njami? Mfethu sikawukami vele isizofa. Boy, awuhambe uyoxolisa. Awukame baba vele umgodi osuyifela. Nakuqaleni angishani nontando, manje usushaya injami. Mthetho wakho ufuna ukubonana. Ufuna ukubona nje akhifa. Ha, ukephi untando? Hayi bongimazelaphi mina. Phela nina nihlukani kaphu. Mase sekubhonya uma ngathi usukela umqodo wakho. Othi ngihambe. Umuntu ngosubakhohlwa uzobadinga. Ngiyakutshela ntwana. Indaba ekwenzakalani? Nakuney'ntombi eziwu-four. Monday ngijika, Tuesday ngijika. Suku lesithathu ngibamba lezi eziwu-three. Phela mina kuwuntande. Uba amagama azo. Awuhlangene ngalokho. Oh, usuphinde kule nsuku zakho zokudala zokuqamba amanga. Untandeshikazi. Kwenzakalani esheni lami? Ngizwile ukuthi kade ulwa nobhuti. Ye baba ngikhuluma nawe. Uthini? Sengikhuluma kangaka mfethu awungizwa. Hayi mfethu, awusho ukuthi ubuthini. Kuthiwa kade ulwa. Ya mfethu kade ngilwa mfethu. Kodwa lo muntu ade ngilwa naye ngathi akaphilile kahle la ekhaya. Menze abe right phela ngesibhakela. Mfethu angifuni umphazamisa mfethu la. Kanti uhlanya ngampela yini lo muntu? Ya mfethu uhlanya ngempela lo mjita lo. Ye mfethu asijudeni le ntwana le. Mfana, woza la. Engiyalinga kusehlane. Suka amajuba ngizohlela uncede. Ye wena uba uncede ngizokuqaqa ngempama. U-active meqaqa abanye ngey'mpama. Wena umqaqa nini man beast? Ungaba njani nje nibe nefathi kancane? Awusakwazi ukukhuluma manje. Uthi angisakwazi ukukhuluma shuthi ukhuluma wedwa usidomu. Paparaza kakhulu uma kuyiwa kwidomu nangu man beast. Athi ngithule ngami ngithi kuthiwa man beast, mangithi kuthiwa man beast. Mangithi ngithi kuthiwa man beast funda ukulwa wena. Ngiyakwazi ukulwa mina. Ngathi bakushaya ngoklintsha kwathi 1 2 3 waquleka. Naqala futhi kwathiwa xup xup yaquleka. Khuleka u-run 3 years. Uzophinda uthi u-run 14. Anginaso isikhathi senu. Ngifuna ukuyobona imama lami. Imama lana namshana usamncane kanje. Yabo isikhathi senu mama samanje. Manele kushele. Yabo man beast ungafani. Yebo lonkani. Unayona. Ya nginayo usisi wami. Hayi bo, usisi wami ukuyena nawe. Ya ntwana. Wena nizobe imess. Wendoda uqonda ukuthini? Phela lokho qonda ukuthi uzala uman beast. Awuxoshele imali yami namshana. Yo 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 nilima nini? Ungaphinde ungijwayele kabi ukhulume ngami. Sengingayifaka manje ngiyobona iy'mama. Hamba. Uzube nami. Uzube nami. Uzube nami uzofika usuku lokugcina.